Angibingelele bafethu. Mina uSibonelo. Ngithi bafethu asike sikhulumeni lento leni. Sikhulume lento bafethu ngoba iyinkinga and futhi inkinga enkulu. Yabo. Ngiyanicela bafethu ukuthi silekelaneni. Yabo. Silekelaneni ukuze kube khona ukusizana even nasemakhaya abantu bazi ukuthi uma ngabe sikhuluma ngokuthi izilonda ziyingozi. Yabo. Ngobani? Abantu bathi mabe uthi uyabatshela ngezilonda bacabanga mhlawumbe uthi uyadlala. Kanti awudlali, uqinisile, you mean business ngaleyo nto. So ayikho mfethu into ebuhlungu njengale engizonitshengisa yona ngoba manje into ofathi uyazi izilonda ziyabulala. Yabo. Bengihambile ngiyobheka amakhathetha njengoba kade nginitshelile ukuthi nginenkinga amakhathetha. Athi mangiyafika eSt Augustine awekho. Athi mayithi ngiyafika eSt Augustine awekho. Ngizonitshengisa njena niyibone lento engisuke ngiyishoyo ukuthi ngisuke ngadlali ngani. Yabo. Ngisuke ngadlali ngani. Yabo lesi isilonda lesi sasesithendeni. Isithende masihlale kakhulu. Isilonda sasesithendeni masihlale kakhulu. Yabo. Uma ngabe uthothi uzosibeka lesi iblister le isilonda leso iblister lokho kuba amanzi kube namanzi. Yabo. Lesi isilonda esila esayidini ehipsini labo la esayidini ehipsini. Yabo. Bese kuthi lesi iseyinqeni izinqa lezi lapha emtsintsile njengoba kuyinqindi ungasaqonda ukuthi yini. Yabo. Izilonda lezi engihlezi ngizisho kunina. Izilonda engihlezi ngizisho ngithi uma ngabe ngithi abantu abayigade izilonda ziyingozi. Ngisuke ngiqonda ukuthini. Yabo. Ngisuke ngiqonda ukuthini uthi izilonda ziyingozi bafethu. Abantu abayigade izilonda and ziyingozi ziyabulala futhi. Yabo. Ibhlungu lento ngoba manje uthi maye uthi uyabatshela abantu babothi udlala ngabo. Asilakeni, ningifollowisheni, subscribeeni, commenteni bafethu.